ephanjaza lempentshisi ehamba qhwiza umentshisi isiphethe kahle ke futhi ilitshithe kodwa kusasiqalile ukuthi imbongi kule nkondlo umuzo wayo uveza ukudina kwayo ake siqale emva komimilita isinyoka umqalakazi kanozala izingwenya ubindwe intuthwane emva komimilita isinyoka umqalakazi kanozala izingwenya ubindwe intuthwane kusho imbongi ibhala yasiseke mina le angibeke ngomqondo sobala bamba so kahle lana ngibona intombazana ikhula kanzima ikhala ngaphakathi kuthiwa iqinisele ngoba indala izala namadodana amabili ekhaya akasekho ubaba ikhula noma kunzima ekhaya yiyo ezoqeda indlala ilala ivuka qala mfethu ilungisela abantwana yinhle into eyihaba abayincoma isakhiwo sangaphandle iyabonga ingabi nandaba ithi noma singaba nemvumelwano isigcino ukulolonga sakululaza umqondo wayo ucabanga nje kuphela ikusasa kuphela nje ikusasa ekhaya sizodlani intombazane ibakaza mfikelwa umoya wosizi mangihaya lana ngihluza inkondlo kunomkhonto la ohlabileyo odameni uvela njengento okuyake sihluza isakhiwo sangaphakathi 1 umqondo wenkondlo ngokomqondo ke ihlakaniphile idlulo ntanga bayo ingqondo ihlakaniphile mfethu ifundisa izifundiso zishabayo isakhiwo sangaphakathi 2 ulimi uma ekhuluma imfudumalo uke ubone ilanga lomlilo wangenhla seliphela kade sothile ulimi ke lunothile ulimi lusothile ikhuluma ulimi lwebele mfethu namanje salibona libalekile kodwa ke noma ithuke yakhuluma umphesheya kuze dide kabelungu imbala kusho imbongi ibhala ngiyahlusa isakhiwo sangaphakathi 3 umoya inomoya omuhle inomoya wokubekezela yize ke ikhulele emzimeni nakha sesiyibona isifikile kumathekuletsheni Nkosi yami langa ngihluza inkondlo ya nayo ke ingumuntu iyona kodwa isono sayo esikhulu nje yona isabona kungintshontsha lokho akudla kwesikole ngoba nakho kulanjiwe ekhaya ya nayo ke isinali ibhukodwa namandla kodwa phela nalo benomngqi bebehlangana nje nencwadi nosizi nje kuphela abandla belithi noma nyanye walicela khona lehlisa into endaweni yami Sebenza phela namaqhinga lawo. La lethi khona lifika nencwadi ekhuluma ngokuhlangana kwabantu nokuzalana kwabo mayisethe ukunzi balanga. Wesithathu asenze isipiliyoni. Ithi intokazi nana. Buka wena, ubuke mina. Mina nawe simphumela yesipiliyoni zabazali bethu. Buka manje sikuphi. Sisaqhakanisa umsizi nosizi ukuze futhi bona abazali bethu baphuma osizini. Ayi kuba nje kwamancane insizwe lana ngikhuluma ngentokazi engasombi nje phephu eqine nje qini okholelayo lana ngihluza inkomo sisola siyasnada le story nakho so ke avuke ekseni ageze ayesikoleni abambe umoya endleleni adlule emasimini akhe umoba adle ushukela athole umfutho anikele khona Nkosi yami ngathi sengiyambona endleleni lona lo bemkhomba bethi mana ke lana ngibanjwe isizulu angela obehamba emgqeni ngakho ke phakathi nomuqa ngithole uphawu lokuloba elungumbabazi indlela ibibabazi uhamba lihamba ngezinyawo imbalela amagxatha inkulungwane ithi seksela amathatha afike kwangqi ngetshe athi kule kumathula etsheni selemvulele umnqango wenyuvesi nakha sesiyabona nakhona ke efunda engahlali beya emabhadwini nangalibhathi ethikamezeke endleleni kodwa engawi ekhaya basabheka yena namanje usahamba akama nakha ke ngomusa kaJesu usethole isimendlela sokuba ngudokotela kuye ngathi siyamkhanyela indlela Nkosi yami lana ngihluza kodwa mana eze uyazibuza mana thule manje ukuxhumana komqondo nomoya kuyithinta kanjani indikile mana uzokwazi usawavuleleke wonke amafindo
ihambisa nje phambili imfundo. Uyangikhumbula lo wangqe wakhe onothando. Usezongithembisa ngisho umshado. Uyalizwa namsindo. Ha, lo-ke umsindo ozwakala njengesililo yini kwenze njani? Umama la uthola ucingo oluvela esokeni lendodakazi. Yini kwenze njani? Bebehambile la beyobungaza. Bungazwani? Intokazi isukutholile umsebenzi ukuba ngudokotela. Emva kwesikhathi esingaka-ke ishizila ivuka wamuhle Jesu, wamuhle Simakade. Sisambamaza khona lapho endleleni ebebehamba ngayo, emotweni ebebuya ngayo, kuvele isibhicongo. Bonke ebebesetekisini balimele. Uyena kuphela usolekile. Kusasa lokho kusayo sibeka endaweni yakhe yokugcina. Imbongi ibidini inganono wabo yasibhana lenkonzo ethini. Emva komimilita isinyoka, umqalakazi kaNosalisi Ngwenya ubindwe intuthwane.